the hour. We are so much honored, bazalwane. Hallelujah. Ukuthi ngekhathi zokugcina uNkulunkulu usasigcinele amadoda afana nabo Bishop uSikhali. Malibonga igama lenkosi. Ubaba uBishop uSikhali bazalwane usewubaba. Amen. Ubaba kubantu abaningi, kubafundisi abaningi, kumabandla amaningi. We are so much honored nathi ke njenge God's Army ne CFC bazalwane ukuthi ayinikele ukuthi lapho simcela khona ukuthi baba awukusibheke nje usibheke sihambe sigijime noma singayazi lento esayithola ukuthi kahle hle iphathwa kanjani kodwa athi hayi gijimani bantabami nami ngizonibonisa la kufanele ukuthi nginibonise khona amakhono isidingo bazalwana ke simshayile izandla inceke kaNkulunkulu simshayile izandla Bishop bazalwana hallelujah ogotshwe uNkulunkulu indoda yezwi bazalwane ngishilo ngathi ekhathini zokugcina bazalwane into ezokwenza ibandla ukuthi it survive izwi likaNkulunkulu siyambonga uNkulunkulu ngaye udume ayikho into adume ngayo Bishop udume ngokuthi uyindoda yezwi nani makhutha bancinananga abantu abami ukuthi kuzoma indoda kaNkulunkulu phambi kwenu egotshwe uNkulunkulu yathunywa uNkulunkulu. Ladies and gentlemen, please allow me to introduce to you the man of God, the man of the hour, an international speaker, Bishop Sikhali from Life Abundant International Church. Ushayisana zakho ishayela best. Jesus Christ. Oh, Pepela, oh Lord, oh Siyasizwa isandla sakho siyamangalisa phezu kwempilo yethu sesizwile Nkosi ukuthi ukuthatha kwakho kuyahamba phakathi kwethu to touch and also Father to take people from another level to another egameni likaJesu busa njengoNkulunkulu ophakemeyo singise ukukhulula uphilisa in Jesus mighty name
sihloniphe incekazi kaNkulunkulu ayiphakamisileyo wayenikeza umsebenzi omkhulu ukuhlanganisa umzimba kaKristu, but more than that waphethe message esindisa imiphefumulo neqinisa abangcwele ukuthi kulesi sikhathi esifana nalesi abangcwele bangadideki. Ngiyacabanga nje ukuthi makukhona wakholwa umlayezo othi uJesu ubuya ngomhla ka-24 wayeke emsebenzini, wayeke esikoleni, kasunjani namhlanje. And siyadinga ukuthi even in such a time as this kodwa siqinisa abazalwane ukuthi zifike izinto eziyize zidlule kodwa bona basale bemile. Cela ukubingelela mama nabafundisi bonke, izinceku nezincekukazi zikaNkulunkulu. It's an honor nami ukuthi ngiqhamuke nomfundisi uNhleko kade seshumayela khona la, aqhamuke naye athi hayi ngihamba nawe baba. And siyambonga kakhulu uNkulunkulu nangaye nabazalwane bonke. Ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Cela siye encwadini yesibili yamakhosi, chapter number 5. Makhosi esibili, chapter number 5. Kufundeka kanje from verse number 1. uNamani induna yempi yenkosi yase-Aram wayengumuntu omkhulu phambi kwenkosi yakhe otusekayo ukuba uJehova wayenikile i-Aram ukunqoba ngaye. Wayeyiqhawe elinamandla kepha enochoko. Ama-Aram ayephumile ngamaviyo abuya ezweni lakwa-Israyeli enentombazana encane, yayincekukazi yomkaNaamani. Yathi enkosini yayo, sengathi inkosi yami ingaba nje phambi komprofethi oseSamariya, khona ibiyakuphiliswa ochokweni lwayo. Yangena yatshela inkosi yayo yathi, ntombazane yasezweni lakwa-Israyeli yasho ukuthi nokuthi. Inkosi yase-Aram yayisithi, yiya khona ngiza kukuthuma incwadi enkosini yakwa-Israyeli. Wasuka wahamba namathalente 10 esiliva nezinhlamvu ezizinkulungwane eziyisithupha zegolide nezingubo eziyishumi zokuphendulela. Waletha incwadi enkosini yakwa-Israyeli ethi, manje lapho le ncwadi ifika kuwe, beka ngithumile uNamani inceku yami kuwe ukuba umphilise ochokweni. I think lawo mazwi athusa inkosi ukuthi amphilise. Kwathi inkosi yakwa-Israyeli isifundile incwadi yaklebhula izingubo zayo yathi, mina ngiwuNkulunkulu yini ukuba ngibulale ngiphilise, ukuze lo athume kimi umuntu ukumphilisa ochokweni lwakhe na? Ake niqonde nibone ukufuna kwakhe ithuba lokulwa nami. Kwathi u-Elisha umuntu kaNkulunkulu esezwile ukuthi
inkosi yakwa-Israyeli iklebhulile izingubo zayo, wathumela enkosini wathi, klebhuleleni izingubo zakho na, makeze kimi aze azi ukuthi kukhona umprofeti wa-Israyeli. Wayesefika uNamani namahashi akhe nezinqola zakhe, wema ngasemnyango wendlu ka-Elisha. Where am I now? Verse number 10. Kunyakaza lo Elisha wathuma isithunywa kuye ngokuthi, hamba ugeze ngasikhombisa eJordan, kuyakuthi inyama ibuyele kuwe ihlambuluke. UNamani wathukuthela, wahamba wathi, bheka, bengithi uyakuphuma nokuphumela kimi. Nje abiza igama likaJehova uNkulunkulu wakhe, aphume ngesandla sakhe phezu kwaleyo ndawo, aphilise uqobo. Abana noFaripari, imfula yaseDamaseko, abangcono kunawo onke amanzi akwa-Israyeli na? Ngingegeze kuyo yini ngihlambuluke na? Wayesephenduka wahamba ethukuthele. Kepha izinceku zasondela zakhuluma kuye zathi, baba, uma umprofeti bekhulume kuwe into enkulu, ngabe ungayenzanga na? Kakhulu kangakanani uma ethi kuwe geza uhlambuluke na? Wayesehla wazicwilisa ngasikhombisa eJordan njengezwi lomuntu kaNkulunkulu. Inyama yakhe yabuya njengenyama yomntwana omncane, wahlambuluka. Baba, izwi lakho linamandla kakhulu kunakho konke okukhona esikwaziyo nesingakwazi. Izwi lakho linguwe, izwi lakho uNkulunkulu wethu onamandla wonke, seliyehla-ke manje lisunduzwa ngamandla kaMoya Ngcwele. Siyathandaza ukuthi uthinte loyana naloyana, waphule zonke izinto uNkulunkulu wethu ezakhiwe isitha, bese uNkulunkulu wethu omngcwele uvula yonke iminyango evalwe isitha, ukuze abantu namhlanje bazi ukuthi izwi lakho lisaphila ney'ngcebo zakho zisamile. We give you glory, we give you praise in Jesus' name, amen. Ngithanda la mazwi nje athi, ukuba ubekhulume into elikhulu kungeke uyenze na, how much more ekutshele into elula. I've seen bazalwane ukuthi especially kulabo abakholwayo bayithanda izinto ezilukhuni, bayithanda izinto engazathi complicated. Noma uShumayela nje washo isambulo waze wayidida, basuma bame ngeenyawo ngoba abantu banamhlanje they are wired ngendlela yokuthi bafuna izinto ezilukhuni kunalezi ezihleli phambi kwabo. So ngifundele ukuthi lento yokufuna izinto ezilukhuni ayiqali namhlanje, yaqala kudala. Angenze le disclaimer ngingakajuluki nje ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu
ngoba ezakhe izinto zisimple. Enye izinto engimbonga ngazo ukuthi ezakhe izinto azikho complicated. But before bazalwane ngize ngifike lapho lencwadi incwadi eyisimanga 2 Kings. Isimanga ngoba ubona the series of miracles in lokhuza the series yesimangaliso azenzeka kalula nje futhi hayi kanzima kujuluka imuntu nesekhona bazalwane. Kodwa lento yokwenzeka kwalezi izimangaliso uzoyibona ukuthi isuka mhla ku chapter number 1 mhla indoda ilandela indoda. Angiphinde futhi you see kwaku Elisha owayekade a business person, umuntu ebhizinisa ngokutshala nokuvuna. Lethi iBhayibheli wayenenkomo nenkabi isipane sina 12 weyinkomo elima. Kwase kufika incebo kaNkulunkulu nje yafika yamthinta naye ayisho ukuthi my son no yavele nje yamthinta ngendwangu. As simple as that. Wamthinta nje ngendwangu. Leyo ndwangu yamthinta ngendlela ejwayelekile. Kodwa yena wezwa imessage engajwayelekile ukuthi namhlanje na kufanele nishiye ibusiness yami nilandele ibusiness kaNkulunkulu. Lethi iBhayibheli wayesethi ke ngemva kokuthintwa nje imental, ngemva kokuthintwa nje imental, simple and light. Lethi iBhayibheli wayesethi ngicela ungilinde la ngesaya ekhaya ukuthi ngiyoti bye. Lethi iBhayibheli wafika waphula amajoka ukuze ngathi mayihluleka le abuyele la. Okay. Ngamanye amagama wathatha isinqumo sokuthi lento engiyoyenza iphelele ayikhenye ngiyophinde ngiyenze. So iBhayibheli ke lethi wathi maye waphula amajoka wabulala lezi inkabi kwenziwa ibrayi. Babizwa abantu bazodla kwathiwa we are celebrating ukuhamba komuntu from ebhizinisini lakhe elisiza inyama aye ebhizinisini likaNkulunkulu elisiza umoya. Kanti akazi ukuthi uqala kwezinto ezilula kodwa isebenza ngamandla. Ngizwe ngathi ngizoshumayela vele amane anqamuke amaketanga kaSathane ebusuku. So now lithi iBhayibheli umeqedile waya kule nceka kaNkulunkulu wadayisa wabulala yonke into ukuze ayolandela engena lutho. Ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukuthatha into engena lutho. Uyabona bazalwane singalishumayela nje ivangeli ngobuciko nangayo yonke into. Kodwa ivangeli liyakwazi ukuthatha into engena lutho libeke namakhosi. And iBhayibheli liveza ke ukuthi uma lo baba esalokho elandela kwadlulwa endaweni eziwu3 noma eziwu4. Sengibheke khona njalo kuyovala indaweni eziwu3 noma eziwu4. Indawo yokuqala abadlule kuyo kwakuyindawo la khona uIsrael wathi mayiphuma before angene wathi uNkulunkulu sokana. All right, so now iyaziwa njengendawo
pain, ngoba ngeke ukwazi ukuhamba kalula endleleni yokukholwa kanti you are not circumcised. You know bazalwane, enye yezinto ezenza ivangeli kube bukhuni ukuhamba evangelini yikuthi sihamba nenyama okufanele ngabe yanqunywa. Ungalibiza kayi7 igama lika Jesu lingenzi lutho kanti awudlulanga into the place of pain. We uhlukana nezinto zenyama ezinzima nezibuhlungu ukuze ukhuphukele endaweni yakwamoya la kwenzeka khona izinto kalula. But lithi iBhayibheli kwadlulwa lapho kwayiwa endaweni yesibili, kwayiwa endaweni yesithathu, up until bafike la khona eJordan, wathatha the same mantle, leyo ndwangu leyo, yes, wathi washaya ngayo amanzi avuleka phakathi amanzi. Avuleka phakathi. Athi mayivuleka phakathi amanzi, lithi iBhayibheli wahamba uElijah noElisha, wahamba esimangalisweni sokugcina sikaBaba. Ngoba mawungabanga bikho esimangalisweni sokugcina sikaBaba, kwenza kube nzima esimangalisweni sokuqala sakho. I'm not going to dwell on that, but uyabona eBhayibhelini ukuthi kuthe uma bewela bengaphesheya, wabona lenceku kaNkulunkulu ukuthi hey, lo mfana lona noma ngithi akasale, sengize ngathi akasale kayi4, kodwa ulokhethe nje kuphila kaNkulunkulu nokuphila kwakho angikusala la. Izinto ke ngezile uzokhuluma ngazo zonke lezo. Now lithi ke iBhayibheli uma eqeda ukusho esembheka sebengaphesheya, lithi iBhayibheli belokhu behamba kuthe besalokhu behamba nje, wayesethi cela noma yini engiyokukunikeza yona before ngithathwe. Wayesethi lo mfana, uyabona, ngiyacabanga ukuba bengihamba nawe Mntakanhleko, mhlawumbe wawuzocabanga mangisho njalo, mhlawumbe wawuzocabanga indlu yami, mhlawumbe wawuzocabanga indlu yami, uthi hayi sala usungishiyela nansi indlu. Mhlawumbe uyobuka egcekeni, ubuka imoto ekhona, uthi hayi angicela leyana nisekhona bazalwane. Kodwa yena wazi ukuthi uma ngicela umuzi ngicela into yesikhashana, uma ngicela imoto ngicela indlu into yesikhashana. Wayesethi ngicela ukuthi umoya wakho uphindwe kabili kimi. Yabona yambuka indoda endala athi ucela into elikhulu, cela into elikhulu. Wathi kodwa uma ungibona ngithathwa, then uyoyithola leyo. Yingakho ke wathi maye esenyuka qhamuka inqola yomlilo idonswa ngamahashi omlilo, yathi maye yehla wasiyagibela uElijah. Umegibela uElijah kuthiwa yayisiyanyuka, kanti inyuka akanaso isiqiniseko sento ayicelileyo. Kuthiwa wayesiyamemeza. Uyabona ke bengayifaka nje lento ye-father son relationship, ukuthi uma lo baba lona ehlangana naye lapha wamthinta ngayo le, kodwa akayitholanga ngaleso sikhathi nesekhona bazalwane. Lithi ke iBhayibheli wathi umbone ngithathwa, you will get. That is why mayise hamba akashonga ukuthi man of God,
njengoba ubehlaleshwa. Kodwa ngesikhathi ethathwa lo baba kwafike ngesikhathi lokho ehamba beqala amadolobha wayelokho ekhula ukuthi lona akasiyo nje iman of God kimi, mhlawumbe uyi-man of God to other people, kodwa kimi ubaba lo. Yingakho mayisenyuka akashonga ukuthi man of God, man of God, man of God. Kufike la khona ethi baba, baba, baba. KukaNkulunkulu namashi wayesethi lithi iBhayibheli yayisiyawa lemendle. Ngesikhathi iwa lemendle wayibamba nomfana, wathi mayeyibamba lithi iBhayibheli wajikela la beqhamuka khona, ngoba kusekupheleni kwendoda endala kodwa kusekuqaleni kwakhe. Thank you Jesus. iBhayibheli ke lithi wayesethatha yona leyo ndwangu evule bebhekele ukuthi ashaye ngayo ivule yena esebhekele. Ngesikhathi kuvuleke ehamba phakathi kwamanzi kuthiwa amadodana abaprofeti athi nebala umoya kaElijah wehlele kuElisha. Sengakhuluma bazalwane. So uma ke ethola this mantle, ethola this double portion of the spirit, kube sekwenzeka the series of miracles. Ngoba awukwazi ukuba noqobo bese kungabibikho izimangaliso. Phinde futhi ngoba abantu bakaNkulunkulu boze baye enyangeni, boze balengisa ingweba kusengazathi ivangeli alinamali. Let me tell you bazalwane, uma lento ethi ingasenamandla akuseyona. Ukuthi ngiyezwa nje imangaliso zigcwele ihholo, igcwele ihholo, something is about to happen. Anginandaba usathane ubetheni, anginandaba ubethezi maintain, kodwa ngizwa amandla. There is a series of miracles that are about to take place kule ndawo. Ingakho isimangaliso sakhe sokuqala kwaba isimangaliso sokuvula amanzi. Uzobona ukuthi uma evula amanzi kwase kuyisimangaliso, uma uzibala imangaliso zika Elijah uzobona ukuthi zona ziwu 16 kodwa imangaliso ezenziwe uElisha zona zaba u31. Kusho ukuthi kwashoda 1 ukuthi nezimangaliso zithi double. Okay nisahamba nami. Kwathe safa emathamba amhlophe wawulwa uIsrael nawo lama Aram. uIsrael wabona ukuthi hayi selifile isosha, wavele wavula ithuna ukuthi izitha zingahambi nesotsha labo. Bavele bathatha lo sefile bamfaka kuleli thuna, kanti uhleli phezu kwamathambo kaElisha. Wavele wavuka kwaba isimangaliso sika 32. Kwasho ukuthi ke idouble portion seyenzekile. Glory to Jesus. Glory to Jesus. But uzobona khona imangaliso la ezimangalisayo vele. Uzothola khona isimangaliso abanoxhoko ababekade bewu4 belahlwe ngaphandle bathi sihlalelane la size sife, kungcono suke la siye kwicamp yama-Arameans because siyamkhola uNkulunkulu. Uma sihleli la sobulawa uqhoko, uma sibuyele emzini siyobulawa inkemba, indlala. Bathi sesiya kulaba benkemba
because we believe in miracles. Angazi noma bakhona yini abasho kanye nami ukuthi I believe, I still believe in miracles. Ngisakholwa, ngiyakholelwa kuNkulunkulu wesimangaliso. Thank you, Jesus. Ngiyakholelwa uNkulunkulu wesimangaliso. But you know, ziningi ke izimangaliso labo bo4 abanoqhoko bahlanjululwa. You see, kukhona esinye sezimangaliso insimbi ilokhuza imbazo yensimbi bathi bagawula yavele yaqwila imbazo. Angithi imbazo ayikwazi ukuhlala phezu kwamanzi. Kodwa wafika uElisha wakha nje ilokhuza igatsha lesihlahla walibeka la kwanyuka insimbi. It's a series of miracles owabona enzeka lapha. Kukhona esinye sezimangaliso esingijabulisayo nje. Uyabona ngezwe ukuthi mangike ngashumayela ngaso uyabona kophuka ihlahla ke la. Lesi simangaliso esilapha yana ku chapter number 4. Lithi iBhayibheli kwakukhona umfelokazi wamadodana abaprofeti abesezochaza ukuthi nijahile kakhulu. Ngathatha nje about 20 minutes from now. Wayesethi indoda yami nenceku yakho ifile. Ngamanye amagama uthi ungayibukeli phansi lento mprofeti ngoba ngifelwe indoda wena ufelwe inceku. Wayesethi uyayazi indoda yami yayimesaba uNkulunkulu. Bese ngiba ne question mark ukuthi yini le ndoda isaba uNkulunkulu kodwa ifisha ikweletu. Okay. Uyabona angazi ngizoyishumayela nini le. Angathi ayikavuthwa kahle. Ngoba akufanele mawumzalwane usindisiwe kuthi mhla uhamba ushiye ikweletu. Ingane zize zingayiboni indlela ohambe ngayo. Yabo. So angiyeke le. But lithi iBhayibheli wathi uma uzobuka le ndaba leyana izinceku zikaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli wathi ufuna ngenzeni. Wayesethi unani endlini. Wayesethi nginebhojwana lamafutha elincane. Nalo futhi linamafushana amancane. Wayesethi uyabona ke sizokwenza isimangaliso ke practical here. Wathi hamba uyotsheleka imiphongolo amagala. Hamba uyotsheleka imiphongolo amagala sizothulula ebhodweni elincane. Sigcwalisa imiphongolo. Because inkinga yomyeni wakho wayesaba uNkulunkulu kodwa icapacity yokwamukela izinto zikaNkulunkulu kuye ngaphakathi yayincane. Inkinga ke ephethe abazalwane banamhlanje uNkulunkulu bazalwane kuze kube namhlanje akehlulwa ilutho. Angenza noma yini yonke into ikhulekelayo angayenza namhlanje ebusuku kodwa inkinga potential capacity to receive. Leyo ngizoyishumayela uSathane alenge ngeenyawo ikhanda libheke phansi ngoba userobhe abazalwane bethu kakhulu wabakhohlisa wacabanga baze bacabanga ukuthi uNkulunkulu akanayo into angasenzela yona. Kube sengathi uNkulunkulu ngeke asenzele lutho. Angathi ngeke ayivule iminyango evaliwe. Ngeke asenze sihambe phezulu kwamanzi. Ngeke enze izinto ezinkulu. Kanti inkinga ayikho uNkulunkulu engani ugcwele la khona manje. Ugcwele khona la manje. Uyiphethe futhi izinto zakho. Kodwa inkinga yakho ukuba nje necapacity kwamukela. Inkinga
udinga nje icapacity yokwamukela. Uyabona lithi iBhayibheli uthi kufanele ngabe sithi ngemivimbo yakhe thina saphiliswa. Thina bese sithi hey ngiyakholwa ukuthi ngizophiliswa. Hayi ngiphiliswe manje into engiyilindele. It's a manifestation. A manifestation yenzeka ngokwe-level kodwa Nkosi yami ngakhuluma. I-manifestation yenzeka ngokwe-level ye-capacity yakho. Ngeke wamukele ngaphezu kwe-capacity yakho. It was a series of miracles. Kwakuyisimangaliso emva kwesimangaliso. Haba khona uma ufunda from verse number 8 kukhona bathi uyasibambezela sijahe kunamanje. But you know when you go to verse number 8 to chapter number 4 kuthiwa khona umama wayicebe kakhulu. Icapacity yakhe yayi iza ngamandla emalini. Kodwa icapacity yakhe was weak when it comes to a child. Waze wabeka nesizathu ukuthi yini engamthola umntwana. Wathi ngumthola umntwana ngoba indoda indala. Sindala unezathu. Beyibona nje ukubeka izathu ukuthi uyabona ngeke ngikwazi ukuyamukela ingane. Hayi no amamiliyoni ngakwazi ukwamukela kodwa ngeke ngikwazi ukwamukela ingane. Manje la mamiliyoni azodliwa ubani? Maungena ngane. Oh Jesus Christ. But umufika kule miracle esifunda kuyo. Sithola uNaaman waye ngwase Aram, wayengesiyena umJuda. I'm closing now. Wayengesiyena umJuda. Wayengamazi uNkulunkulu wama-Israyeli. Kodwa kuthe eyolwa. Kodwa kusekhona bazalwane, let me just close like this. Kuthe eyolwa uNaaman. Number one, khona into engithusa ngoNkulunkulu la. Ukuthi wayenikile uNaamani amandla okunqoba. Kuyenzeka uNkulunkulu asuke ngapha ngaku-Israyeli ayonikeza amandla etheni zika-Israyeli. Ngoba uNkulunkulu ngiyacabanga wayenzela ukuthi uIsrael akhule afike la khona efike kwi-level kaDavide. UDavide uGoliath eza uma ebuza uNkulunkulu uthi weNkulunkulu uyomnikela yini kimi? Ngoba mayethi uyomnikela yini kimi kusho ukuthi uNkulunkulu kufanele abe ngesesayidini lesitha. Akhulu umzalwane kufike la khona athi uNkulunkulu wami noma engakimi, njengoba esho uPaul uma ethi uNkulunkulu engakithi ubani oyawumelana nathi na? uNkulunkulu noma engakuwe, kodwa fanele ukuthi ukukhula ukuthi uma azi ukuthi uNkulunkulu noma emi ngasesitheni sakho, ngoba uma emi ngakimi uyangirela, kodwa uma emi ngasesitheni sami usibambile, uyasidiliva, uyasiletha. Thank you Jesus. uNkulunkulu wami engakimi, uNkulunkulu wami ngimbone eveza ikhanda lakhe phakathi kwezitha zami, ngoba mangimbone eveza ikhanda lakhe phakathi kwezitha zami ngiyakhululeka ukuthi seyivela inqotshiwe, ngoba uNkulunkulu uyabadiliva. So now wayekade lo baba lo enalokho sibusiso sokunikezwa uNkulunkulu izinto zikaNkulunkulu, kodwa yena bengamazi uNkulunkulu. Ngithanda indlela abamchaza ngayo, the diagnostic of his yelokhuza yokuphila kwakhe.
kuthiwa he was a man of valor. Iqhawe unamandla, wayeqhawe linamandla, wayenqoba, wanqoba izwe lonke ngenxa uNkulunkulu wabeka amandla esandleni sakhe unqoba izwe lonke. Bese lithi wayetuseka, bese lithi kodwa wayenoxolo. Uke wafika la khona ubona uNkulunkulu ukuthi ukwenzile lokhu ngiyabonga, ukwenzile lokhu ngiyabonga, ukwenzile nalokho ngiyabonga. Nginayo i-degree, nginakho ukuthi ubona ukuthi yonke into nginayo, bese uthi kodwa. Namhlanje ngifuna ukudila nalabo bantu abathi ngibona uNkulunkulu ngapha, ngibona uNkulunkulu ngapha, ngibona uNkulunkulu indawo, kodwa kukhona indawana othi mawubheka kuyo bese uthi kodwa Nkosi ungenzele kangaka yini ekwenza uhlulwe yilokho. Kodwa ngisindisiwe, uNkulunkulu ngibusisiwe, ngisebenza kahle, kodwa kukhona into engenayo, izinto ayilungile. I've come to you ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukufeza nakulezi zinto eziseleyo. Siyambonga ngalezi esinazo, kodwa kusekhona okuseleyo. Ukuthi usebenza kahle, you have been promoted, kodwa ingane zakho engathi ayizalwa uwe, kodwa namhlanje uyafohla, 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 uyafohla nasekhaya lakho ukuyolungisa. Ukhona leya ntwana ukuthi uma usuhleli wedwa ubala izibusiso bese yona iba yiva enyameni. Sengathi noPaul ekushumayeleni kwakhe wayekade enza izinto ezinkulu, kodwa ngelinye ilanga wathandaza ngenxa yesifo esasisemzimbeni wakhe. Wathi uNkulunkulu umusa wami ukwanele. Hayi bazalwane, hayi awanelanga Nkosi uma uzonginika umusa wodwa. Ngiyawudinga umusa futhi ngiyalidinga neva ukuthi aliphume. Obani abathi aliphume lelifa. You will smile with everything that the Lord has done for you. And this, kuthiwa kodwa yena eqholo wabuya nentombazane ezoba uneni wengane zakhe. Yathi igeza ingane ngapha, yathi mama ushona lo baba unoqolo. You see bazalwane, one of the things eyayenza le ntombazane iphushe kangaka ukuthi uqholo uyathelelana. Yayazi ukuthi umihlala kulendlu ubabe noqholo, kungase noqholo luze kuyo futhi. Ngifisa sengazathi ningahlala la kunoqholo khona ukuze nazi ukuthi how much power does God have. But iBhayibheli lithi ma eqeda ukwenza njalo, ngiyezwa manje khona izulu selivuleke ngendlela engajwayelekile. You see, iBhayibheli lithi wathi mayesho leyo nto, ethi mayesho leyo nto, ngithanda indlela le ntombazane e-advertise ngayo ivangeli. Ayifani nabavangeli banamhlanje abathuka inhlamba. Yabona phela bazalwane, lento yokuthuka inhlamba akusilona ivangeli. Kodwa nisekhona abazalwane bese uthuka inhlamba bese lokuthi ngingumvangeli. No, akekho umvangeli othuka inhlamba la. Ngiyanizwa kahle futhi manje, ngiyanizwa ingena kahle ngoba uthuka inhlamba ucabanga ukuthi umvangeli. Uthuka inhlamba ngoba umhedeni. Awuthuka inhlamba ngoba umvangeli.
ya hayi kwathi ngikhuluma ngoba kufanele manje siproduce ama-marketers of the gospel. Uyabona umvangeli uphethe lento okuthiwa i-marketing yevangeli. Uya-advertise, wenza ama-advertisement e-advertise uJesu. Now le ntombazane uma ifika laphayana ithi hey lo baba lo umengama nje phambi, ayisho ukuthi kube khona into engenziwa, kodwa afike ame nje phambi komprofeti oseSamaria ukuze kwaziwe ukuthi ukhona uNkulunkulu okwazi ukuhlambulula ini uqhoko. Lethi iBhayibheli umama wangatshela lo baba, wahamba umama wayotshela inkosi. Inkosi yayisibhala incwadi yayinikeza ubaba ogulayo, yathi hamba nencwadi. Wahamba engazi ukuthi incwadi ikhuluma ngaye. Kuthe inkosi mayifunda, kodwa Jesu asivale. Kuthe uma inkosi ifunda incwadi yavele yakhala yadabula incwadi inkosi yathi umbheke le nkosi yakho isifuna ukulwa nami manje. NgiuNkulunkulu mina ukuba ngabulala ngiphilise. Nisekhona baza ngiuNkulunkulu wena ukuba ngabulala ngiphilise. But lithi iBhayibheli uthema isedabula incwadi lafika izwi kumprofeti on a series of miracles. Lafika lathi malifika wathumela isigijimi by the name of lo baba lo wamthumela, wafike wathi uyidabuleleni ingubo zakho, mlethe kimi ukuze izwe lonke lazi ukuthi ukhona uNkulunkulu nomprofeti waIsrael. Ake ngisho lo, uyabona mawufuna ukushesha ufike phezulu, shumayeza umuntu ophezulu ngoba izoshesha ifike into yakho phezulu. iBhayibheli ke lithi, thank you Jesus, iBhayibheli ke lithi kuthe inkosi sithi hambani kumprofeti. Lethi iBhayibheli wajika, uyabona ke lo baba ukuthi he was too much. Wajika namahasha neyinqola wabheka khona, zafike zama phambi kwendlu kamprofeti. Kwasho ukuthi umprofeti uyazi ukuthi it's not about me, it's about faith in God. Lithi iBhayibheli kuthemile umprofeti wathumela umuntu wathi ngicela uhambe uyomtshela ukuthi akahambe aye eJordan afike azicwilise 7 times umzimba wakhe uzofana nowengane. Ngiyacabanga ukuthi ngike nga-invite umprofeti many times lapha ebandleni. Uyabona lapha nokugcwala into ongayazi, mhla kukhona umprofeti gcwala into engayazi. Hana kimi kuyagcwala kodwa hayi makhona umprofeti. Wonke umuntu ufuna ukuhlala phambili nohlala emuva ngoba ufuna engathi umprofeti mayidlulisa amehlo amfundele incwadi yakhe yakwamoya. Imanga esizibona lapha kodwa ke imanga zabaprofeti, nanga umprofeti akayi phandle, uthumela nje izwi akahambe ayozicwilisa 7 times. After that isikhumba sizoba njengesengane. Ngicela ngitshele wonke umuntu ongekho la ukuthi kusasa I will be preaching ngenye indlela. Khona into uNkulunkulu anginikeze yona. I've got a word for tomorrow. Now uma lithi iBhayibheli wajika neyinqola wajika namahasha, lithi iBhayibheli ecasukile akaseze nje ongenani athi nje
ukudlulisa isandla phambi kwami phezu kwami akhulume nje amazwana nje akhuluma amazwana ngikholwe ngoba abantu bayithanda izinto ezibonwayo. Yabona enye izinto afanele ibandla lase South Africa likhululeke kuyo, kufanele likhululeke ezintweni eziphathwayo. Angibazi ba abaningi baqhamuke eEast Africa nase-West Africa bephethe izinto eziphathwayo. Bagijima bazalwane balandela izinto ezinjani bazalwane eziphathwayo. Kodwa lona uthi hamba ngeke ngikunike lutho, hamba uyoziqinisa. Uhamba nje uyathetha ucasukile. Ingekho imfula yangakithi enamanzi angcono kunamanzi kaIsrael. Hayibo, uhlaleleni eDamaseko noqhobo kube kukhona amanzi anamandla adlula amanzi aseJerusalem. Thank you Jesus. Lithi iBhayibheli uma esalokho ethethe esho njalo ngihamba mina. Yabo, ngathi lo limi lwangale kithi mawususuka ngale komntubu ushona le. Ngiyamuka mina. Muka. Angizuhlala la ngihlalela imbhedo yala nemfula ebhedayo yalapha. Angizuhlala lapha. Angibuyela kithi kungcono uqhoko lungibulale. Kwakhona inceku yakhe ehlakanipheni. Yathi uma ubekhulume izinto ezilukhulu ngabe awuzenzanga yini? How much more ekhulume izinto ezilula? Izinto ke ezilula nazi izinto elidingayo. Can I say these three things and then I will go. Number one, uma kuzokwenzeka izinto kalula la ekholweni, we need the word. Sidingiswa. Yingakho lo mprofeti uyamlanda lapha enkosini. Uthi mayisefikile ukhuluma izwi. Uthi nanti izwi lakho hamba uyoziqinisa. Amanye amagama bekufanele enze izwi. Ngithe ngiyafunda encwadini yabaseRoma uchapter number 10 uverse number 17 lithi iBhayibheli ukukholwa kuza ngezwi bese lithi izwi likaNkulunkulu. Ngamanye amagama ukukholwa kudinga ukuhlanganiswa nezwi. Thatha izwi, have a rhema word bese uyalikholwa noma uSathane ngathini, kodwa mawubambe izwi lenza izinto noma kuthiwa zenzeka. Oh hallelujah. Yingakho noma ofika uHezekiya kugcwele amathambo uthi uNkulunkulu khuluma izwi, because izwi kudingeka abantu babambe izwi bese behamba ngokukholwa. Let me tell you this. Yabona imoto umfana wami besise Northwest. Umfana wami wahamba ngemoto yaphela upetrol. Wesaba ukusho ukuthi upetrol uphelile. Wafika wayipaka. Mangithi ngiyaphuma imoto ivele ihlikiza ifuna ukuma because ayisena petrol. Ngathandaza ngihamba nonkosikazi. Ngathi Nkosi, uyabona la eNorthwest ukuthi awekho amagarage. Ngicela le moto le isithwale size sifike egarage. Yavele yavuleka imoto. Uyabona impilo into ukuthi mayisenzeka ucabange sengathi beyivele izokwenzeka, kanti ukukholwa kujikisa izinto ezilukhuni kusenze sibe lula. Akhuluma amazwi ngathi ngeke mina aze ngathi mase ngene egarage yafike ngathi mangima yahlikizela yabhala uempty.
ngathi mina uyabona-ke ukholo kusifikisela ngoba ukukholwa kuproducer izinto ezilukhulu. Uyabona mina kwasekuthiwa nginoshukela futhi osesimene esibi la khona engase ngiyijova njalo ekuseni nantambama, kodwa ngabambizwe alithi ngemivimbo yakhe thina saphiliswa. Ngalibambizwi, ngalikholwa. Namhlanje ngimi ngingenashukela. Yini indaba uma ukholwa ezwini lezi zinto ezilukhulu zibe lula. Udokotela wami kuze kube namhlanje akakholwa, akayikholwa lento. Uthi kimi ngicela mnganami sakhula kanye nami, ngicela mnganami uyeke ungayikhulumi lento ngoba uzosuke lento le mhlawumbe isaqashile. Lento ayipheli mnganami, ayipheli. Ngathi mina ikupho okuhlula uNkulunkulu na, kupho okuhlula uNkulunkulu na. Sengihambela without amaphilisi, without anything, ngiyayiphilela. Ngangasaboni kahle, sengififiyela. Uyabona namhlanje na ngiyabona nje kahle. uNkulunkulu uyakwazi ukwenza izinto ezilukhuni zibe lula, zibe lula. But number 2, ilento yokukholwa. Uyabona uNkulunkulu uJesu mayihamba ukhuluma noPetro, uthi Petro, uSathane unifunile ukuba nihlunge njengokholweni. Uthi kodwa mina nginikhulekela, I've spoken words on you, nginikhule ukuthi wena ungahlungeki. Uma ususele hamba uqinisa abantwana bakho. Sengazathi uthi uNkulunkulu, Petro, kholwa umthandazo wami, kholwa umthandazo wami. Akukho ntambo engizokubopha ngayo, akukho into engizokunikeza yona ilenge la kuwe, kodwa kholwa. Let me tell you bazalwane, ukukholwa. Uyabona umfunda encwadini yabaseRoma chapter number 10, ngiyavala kwangaphela ngiyanizwa senikhathele. AbaseRoma chapter number 10, uzofunda uverse number 11 and 12, lithi bonke laba abakholwayo abana kujabhiswa. Umuntu okholwayo akajabhiswa. Uthi umlobo maHebheru chapter number 4, uthi sashunyezwa into efanayo kanye nabo, kodwa bona ayibenzelanga lutho. Abesezothi ngenxa yokuthi abayithathanga bayihlanganisa nokukholwa. Ake ngisho bazalwane ukuthi noma ngabe yiphi into oyithola ezwini likaNkulunkulu yihlanganise nokukholwa. Uma lithi iBhayibheli, give and it shall be given unto you, thatha lelo zwi uhlanganise nokukholwa. Uma lithi lelo izwi likaNkulunkulu lithi kini, labo who obey him bayakuba abantu abayokuba nezinto nezithelo noma izibusiso zasezulwini. That's Isaiah chapter. If you willing and obedient, you will eat the best. Thatha lo best. Ungalokhu udla izinto ezincane, kodwa uNkulunkulu ethe uzokunikeza izinto ezinkulu. Thatha izwi ulihlanganise nokukholwa bese ulinda imanifestation. So now kufanele alikholwe lelizwi. Yena ufuna ukumbona. Unamani ufuna ukumenza njani? Ukumbona. Kodwa lo uyazi ukuthi
ukumbona akuzukumenzela lutho, kodwa ukukholwa yizwa lishoyo, the rhema word lizokwenza umsebenzi. But the last and not the least, uyabona lento yokuhamba noNkulunkulu ingifundise enye into, ukuthi you need just to obey God. Just to obey God. Ngiyakhumbula uNkulunkulu ekhuluma kimi way back ethi ingane zakho, I'm not saying they are perfect. What ingane zakho ngifuna ukuyisebenzisa kule generation ezayo. Wena ongayazi generation eyazi AI, wathi ngifuna ukuyisebenzisa ingane zakho. Wathi ngifuna uqale manje and give R1 for each and every one of them. Ungagcine ingane zakho, udlulele koma partner babo. Oh, thatha ingane yami entombazana, qala ukumnikelela. Ngifuna ukubona imali e-altar ingena esontweni, kodwa uNkulunkulu ubona inhliziyo yami, then obedience. Uthe ngisathi ngiyahamba ngathi lezi ngane Nkosi engazathi ayikho into elungayo kuzo. Wathi hayi ngifuna unyuse imbewu. Hey, hazo because kuseyishumi kwakulula. Iyayibalula njengalesi isikhathi ngisesezayo ukuthi ngiyeshumi la. Ekhumbula ngaleso sikhathi. Now, wathi uNkulunkulu sengifuna ukuyibona, ngifuna ukuyibona every Sunday. Every Sunday kufanele isale wash amount. For the past 4 years doing that, you see izinto zenzeka ngendlela engajwayelekile. Athi ngiyabona awumfana wamashada. Uyabona ngilinda umzukulu. Uyabona ngenyanga yokuqala nje wash. Khala ke thisele mfana wami obumba ukuthi hayi uyabona ke inzima lento, inzima umfana uthandazelwe lo, uthandazelwe akuphilise lingama phambi kwakhe. Uyabona uthandazelwe. Angizazi ngiyaphi ke manje, but you know ngilinde umzukulu in months. Uyabona intombazane yaphahlaza ama degree. Now she is qualifying for to be a CA. Ngathi oh when you qhamuka ne CA kwasikhali la kwangekho lutho khona, because the obedience ikwazi ukwenza izinto. My last born ula khona la is doing a law. Uyabona ukuthi akekho no failayo nje, akekho no njana, akekho no mithisayo, no mithiswa yini ndaba. It's not above them, but it's about my obedience. Ngingakho ngisondela altar ngifike ngibeka umnikelo. This is something I want to close with. Ngoba uyabona lezi ngane lezi hlala nabantu ababi kabi, abangena olwandle. Lezi ngane abafunda nazo ebusuku isolwandle, emini ziseklasini. Zozela ezethu ilecturer ikhuluma ngaphambili. Zozela. Ake ngintshele lento bazalwane as I close. Ungabocabanga ukuthi impilo is as easy as you think. Impilo uyayakha ukuthi ibe yilokho okufunayo, uyakhe ngoNkulunkulu. Let me close like this. Nansi indoda uyayicwilisa manje. Uyabona ukuthi akusiwumbhabhadiso lo. The obedience. Ecwilisa kahle. Let's go to kangelwane ngamngaka. Ukangelwane ngamngaka. Wathi wacwila masa. Waphinda wacwila okwesibili. Wavuka lusekhona uxhoko. Kwathiwa hayi ungabe salibuka uxhoko. Cwila.
wacwila, waphinde wacwila okwesithathu. Haya, wavuka wathi namanje kusenjena lento kaIsrayeli ayisebenze. Kwathiwa bekusekathathu nje, kwila okwesine. Waphinda futhi wacwila, waphinde wavuka esenjalo wathetha, kodwa kwathiwa awuthule ngomlomo. Cwila, cwila. Wacwila okwesihlanu, wacwila okwesithupha, wathi mayesecwila okwesiseveni, wathi uthi uyavela, kwasho ukuthi inyama ifana neyengane. Lokhoroboboshaya siyaye sithi-ke la kwaJesu, if there is an instruction, ungabe lokhu ubuza inyama negazi. Uma kuke kwaphuma umyalo, wenze noma lo myalo ubonakala sengazathi ubuphukuphu. Cwila baba, kunzima, kubuhlungu, kodwa cwila baba. Lento ayizukwenziwa ngamaphilisi, ayizukwenziwa ngomjovo. Lento lena izokwenziwa i-obedience. Akufuneki ibe nzima, kufuneka ibe Roboshana, kwila Moshana bakhosataba. Angendaba into yakho yaqala nini, kodwa zwanizwe izwi likaNkulunkulu umethi kwila, kwila. Awunehema, ayinamani, kunzima, kodwa kwila. Egcwele holo namhlanje yenza lento ayishoyo, noma ingabukeki ubuphukuphuku kangakanani, kodwa leyo nto iyasebenza. Izinto zakhe noma zingaba lula, kodwa zona ziyasebenza. Awusho kanye nami uthi iyasebenza lento yalapha. It works. It works. It works. Amandla kamoya, amandla egama likaJesu ayasebenza. Linamandla leli gama, silinikeziwe, linikezwe ebantwini ukuba sindiswe ngalo. Ngemivimbo yakhe thina sawuphiliswa. Liyasebenza. Just obey. Ngakho omunye wazi wathi, thatha konke mina nginoJesu, ngoba manginaye la empini ngoyinqoba yonke lento. Let me tell you this, akufuneki ukuthi uze uyizwe into ekusizayo. Kufanele into ekusizayo izwe wena, kungabi wena ozwa yona. Oh God. Oh God. Funa ukuthandaza nabantu abathi ngiyamfuna lo Jesu. Sengizame konke. Sengizame konke, kodwa namhlanje ngiyeza kuwe Jesu. I've lost, ngilahlekelwe izimali eziningi, kodwa namhlanje ngiyeza kuJesu. Noma ngabe yiphi inkinga ohlangane nayo, uNamani kwamsiza ukuthi asuke eDamaseko aze ayofika eSamaria. Kwamsiza ukuthi makuthiwa hamba uyocwila naye ayocwila. But there's somebody othi Nkosi uJesu ngiza kuwe, ngiza nginjena. Cela uphakame isandla sakho la ukhona. Cela ukuthandaza kanje nawe.
Jesus is coming. Uyabuya ukulanda ibandla lakhe. Phamisa kakhulu isandla sakho. Cela ukuthandaza kanye nawe wena othi Nkosi. Nangu mina. God bless you. God bless you. Ngiyazibona izandla. Siphamise kakhulu ungabisasehlisa manje. Ungabisasehlisa. Ikhona inkosi yasezulwini. Ikhona inkosi yokuphila kwethu. Ngicela niphamise izandla zenu. Nize ngaphambili ngithandaza kanye nani. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Cela nisukelani khona nize ngaphambili. Just come. Mabala onke Hosea Phakamisela both of your hands. Phakamisele kuNkulunkulu. Cela ibandla lilulele izandla kubo. Let's intercede for these souls. Abako sonke isikhathi uma umuntu ephuma esandleni la ibanjwe khona izinto isitha siyamlandela. Let us intercede for them. Kwathi abantwana bakaNkulunkulu bephume eGibhithe, uFaro wacabanga ukuthi angibalandele. Njengoba bemilane sitha siyabalandela. Cela sonke silule izandla kubo. Cela sisho lamazwi sibasize. After that, I'll ask the servant of God to pray. Bese sibabeke izandla ngegama lika Jesu. Thanini inkosi uJesu namhlanje ebusuku elizwile izwi lakho ukuthi wena unqoba ukufa, wanqoba ethuna, wanqoba zonke izinto ezinzima ukuze kube lula kimi. Baba ngiyabonga ukuthi ungisindisile. Ngenhliziyo yami ngiyakholwa, ngomlomo wami ngiyavuma ukuthi uJesu inkosi. Sukela namhlanje ngamukela amandla akhe, ngamukela ukunqoba kwakhe, ngamukela ingcebo yakhe, ngamukela ubukhulu bakhe. Endleleni yami yonke ngizohamba naye, ngimlandele, ngimkhonze
In Jesus' name, amen.